Assalamu alaikum. Ukuthula makube nani nonke. Ake ngusikele nje ukuthi ngo-2011 uma ngabe bebulala uMuammar Gaddafi bekwenzakalana eLibya. iLibya bekuyizwe lesithathu, the richest country eAfrica, bekuyizwe lesithathu uma ngabe bebulala uMuammar Gaddafi. Lalela ke ukuthi eLibya bekwenzakalana. 1. Free education from primary school to university. 2. Healthcare, even abroad. Uyagula la eLibya, kodwa usizo alitholakali for wena la eLibya. Uma ngabe kumele uye phasheya, ugovernment waseLibya ubekubhadalela ukuthi uye phasheya uyothola leyo treatment leyo oyidingayo. Free electricity. Hayi lento eyenzeka la kithi. Free water for all citizens. No interest kuma loans. Mangabe uyothatha iloan ye-10,000 uyibuyisa i-10,000, awuyibuyisa i-10,200. No interest kuma loans. Government grants kubo bonke abantu abashadayo 1 million rand. Man shada nje nithola 1 million ukuthi waqalana impilo yenentsha. Bafowethu. Free land and farming support without any cost. Uthola umhlaba wamahala nokuthi wena ulime without bakucharge a single cent. Uyinikezwa yini? Uyinikezwa uhulumeni waseLibya. Wonke umuntu waseLibya ubenelungelo lokuba nekhaya noma lokuba nomuzi ngaphandle kwebond. Uma ngabe wena unayo imali, igovernment ikhiphela u50%. Uma ngabe umuzi wakho owuthengayo kuyi-million, igovernment ukunikeza 500,000, wena ukhiphe 500,000. Uma ngabe ungenayo imali, uthola mahala. Yo. Upetrol bafowethu. Full tank 10 rand. Full tank yepetrol 10 rand. 0.1 dollar per cent lamadola 10 rand. Hayi bafowethu ngeke. Amateksi, amabhasi, amateksi, amatrain free. Okwakho nje wena uyakhoma nje kuphela ukuthi uyapha ungena eTaxini awukhiphi ne-cent. Odriver laba babhadalwa uhulumeni. Aba-owner lezo moto lezo. Wena nje kwakuthi ugibele uye la uyakhona. Ingane zakwethu. Abantu abafuna ukuqala amabhizinisi, ugovernment bekabanikeza i-start capital to start the business. Whatever business ofuna ukuyiqala uzokunikeza i-start uqale leyo business leyo. Izodlaba ibhizinisi yakho seyiqala seyidlondlobele bese nawe ke uletha ke okuncane kuhulumeni ukuthi khona ukuthi kusizakala abanye abantu. Education yakhona high standard. uGaddafi makashona iLibya beyinganaso isikweletu. Strong currency, imali yakhona Libyan dinar yegolide, golden coin, imali ade beyisebenzisa eLibya bethenga ngayo. Ebingaphezulu kwedola, bambulalela lokho. Bafowethu. Free healthcare for the disabled, abantu abakhubazekile. Free healthcare with disability grant ebonakalayo. Hayi lama senti la esiwanikezwa nakuthiwa i-grant. Ebonakalayo disability grant. Free public transport to go anywhere you want in the country. Noma ngabe ufuna ukuya kuphi, free public transport, hayi locally kuphela. Equal rights for abantu besimame nabantu besilisa bebetreatwa ngendlela efanayo. Abafuna ukusebenza bayasebenza, abafuna ukuba amasotsha baba amasotsha, abafuna ukuba osomabhizinisi baba osomabhizinisi. National property sharing. Wonke ama-resources, zonke izimbiwa phansi zaseLibya bezisherwa nawo wonke ama-citizen, i-gold, silver, all revenues. Zonke bezisherwa. 19. A dream to unite Africa and free Africans from colonization. Bekuyilo iphupho likaGaddafi lelo. 20. Invested 144 tons of gold and silver to create a Central African Bank that will
create the currency that will overpower all currencies in the world, so that all Africans can enjoy heaven on earth. Bekuyiphupho likaMuammar Gaddafi lelo. Abantu baseLibya bebephila le mpilo le enginitshela ngayo. Vuka Taki, vuka Africa, Africa must unite. Kungekho wonke lama, as long sesekhona lama borders la asihlukanisayo. Hayi bafowethu, asihlanganeni sibe imbumba, sibe yinto eyi-one. Nizowubona umhlolo ukuthi kuzokwenzakalani la eAfrica. Sibe nje nemali eyodwa esisebenzisa sonke la eAfrica. We are going back ukuthi sigcwalise iy'moto zethu ngo-R10. Siyalapho bafowethu. Asiyilwiseni lento, asilweni sihlanganeni wonke lama lokuzana lama parties la athi Africa mayihlangane bafowethu, asowasupporteni ngayo yonke indlela. Laba boxenophobia ke laba basagula ngamakhanda kwabo, thina sisayingeni leyo. Thina silwela ukuthi iAfrica ihlangane bezobona ukuthi le xenophobia yabo bayifundiswa amabhunu, asiyazi indaba yezenophobia. Ngiyabonga.